yena la. Hayibo Thabani, usiyagula yini? Ukhuluma njani futhi ukhuluma njani? Mini? Ibani Thabani? Sorry sis. Kambe niyakwazi? Umhlola. Yini? Uqala ukubona umuntu okhulelwe? Phela. Ungibukani? Ah, isisu segaga. Kunyira mampuzi noma kunyira makomo. Ingane yakho le. Nizifikela nje, niba abantwana. Hayi, animiyazi, animfoni futhi. Hayi, usiyagula nje. Zarira ngami wena sisi. Hayi, animiyazi. Animfoni futhi. Yes, wena. No, wena. It's phone. Ifoni. Hey, ngizozenza isilimo na Thabani. Phone. Ithini remote madoda? Ibani Thabani? Ithi phone. Sorry put. Anikwazi nakukwazi ufuna phone yakho kimi. Never. Oh, sorry put. Uyakwazi kucakira password ya phone? Nayi futhi ngicela unicakelele yona. Thatha. Bese nomphawu futhi. Hey. Iyaphi le muntu manje madoda? Oh, nibamba mankunzi. Eish. Hey. Eish. Ngizakwenza njani ke manje ngoba na number yomuntu engizohlangana naye hambe nefoni. Eish. Hey budi. Ngicela kufona kuphela please man. Ngicela kufona kuphela. Narifuna ina battery futhi. Ish. Ngizakwenza njani ke manje? Anivele niyafuna umqasho once. Niyabonga futhi. Eish, anivele niyafuna umqasho once. Haw. Namunika phone futhi. Hey, yo.
Umemeza kanjani mama umemeza kanje? Emzini kababa. Futhi asifune ebhafu thina. Dlula la. Sakubona futhi. Mini ni Bethwel futhi. Niyakucela mara please, niyakucela man. Nicela kucasha. Ukucasha. Ucashelani? Anisho kucasha, kokucasha, nisho kucasha. Hey, masala. Awuzongizwisa la. Ah, wena futhi. Ukucasha. Ah, please man. Nicela kucasha one night stand. One night stand. No. Nisho kucasha only for one night. Oh. Hey, siqashise ekhaya. Hey, wena. Akuyo ndlela yokukhuluma nomuntu leyo. Wena bhekeni. Bethwel. Iyafana malento bhekeni uBethwel iyafana. Asingeneni ngaphakathi. Ah, nidla kwami futhi. Ah, Ukudla kwakho. Oh, ngicabanga ukuthi usho udla akuthandayo. Into imini ithiyapha. Wena bhekile. Bethwel. Hey, ikona lokho man. Thatha izinto zakho ubekela endlini. Wena soba, sesiphumele phandle.